Ngicela ukubuza kuLungisani. Ngicela ungihlonisele, ngicela Welungisani. ungihloniphele ubhuti Mashezi, ngicela Umthetho wakho ungihloniphele isifo ubhuti sakhe Mashezi. thina. Ubhuti Mashezi, ngicela ungihloniphele ubhuti mayekhuluma. Yebo sisakweshela kodwa ngicela ukuthi ubhuti ungamngeni emlonyeni ubhuti ngoba nisala kanje emlayezweni okuyiwona kusuke nifune nifike nawe ekhaya. Ngithe kuwena angizili ukuzokweshela mina ngizokulanda, ngicela ubhuti aqede Mashezi ubuze imibuzo. Ngiyabonga usangilalela, qedela bhuti. Siyathokoza mnewethu. Cha nkosazane, njengoba bengisakuchazela ukuthi angimvuni umfowethu, ulapha khona namhlanje njengoba zange ngize ngimvune. Naye uwufakazi wami. Ngisho nabazali abazalayo bawufakazi ukuthi ngabe akekho lapha khona namhlanje. Ngabe akawaphimisi amagama akawaphimisayo, ngabe akayikhulumi lento lena ukuthi ufuna ukuzovusa umuzi kababa la ekhaya, ufuna uzokwandisa umuzi wakithi la ekhaya. Ukube uyile mfeketho lena futhi ngumuntu omvunayo ngaso sonke isikhathi. Yingakho ngithi ngibe phambi kwakhe mina, ngaba yisibonelo kuyena. Yingakho eneyifiso noma wake waba neyithiyo ngaphambilini, ngoba wonke umuntu unemumva lakhe. Kodwa imumva yilona elimfundisayo liphinde limqondise ukuthi nansi impilo la ingakhona. Yingakho-ke namhlanje ethathe lesi sinqumo sokuthi uyafisa ukuthi kube khona umuntu omuhle kanjena, onesizotha kanje, nolaka kanje, futhi ukuthi asondele eduze kwakhe nkosazane. Yilokho nje okungithokozisayo ukuthi isifiso sami sesafezeka ney'mfundiso zami zizwakele kuyena. Angimeseki ngoba ngimthanda noma engiwakwethu, uyakwazi lokho. Ngangabatshela, ngabavalela lapha endlini kwagogo, ngabatshela mina ngathi mina nginqeni mina ukuthi nginishintshele ningaphinde nibe umndeni wami uma ningezi ukungilalela la ekhaya, uma futhi ningezi ukwenza kahle la ekhaya. Silapha nje namhlanje akakhalelwa ngane ey'nkalweni, yingoba wangilandela wangilalela ukuthi kukuphi lapho engikhona. Nawe uma usufikile emagcina la ekhaya, akekho umuntu ozokuxhapha ngey'nhlamba ekuxhaphela le nsizwa yakithi, ngoba ivikile kuzo zonke iy'sele ney'godi ey'khona lapha ngaphansi komthunzi welanga. Into engiyithokozelayo ukuthi uthe uma ngabe ebhekisa amehlo akhe wawabhekisa kwaShezi. Kukhona yonke into kwaShezi mntana womuntu, sivumele, sivumele Dlaba. Wena kaDledlevu kaNdaba. Sikananda. Sikananda azokufa kwaShezi. Mntana womuntu. Bhuti omdala. Cela likhulume nami kusasa. Cela ukulala. Mhlawumbe ngaphambi kokuthi uhambe Sikananda. Bhuti ngiyabonga kakhulu, ngicela nje ukusala Ngicela ngishele ukulala ucingo nikhulume ngivalelise. nami kusasa. Ngicela ukuvalelisa kuwena esehambile ubhuti Mashezi, ngiyacela ngana kwethu ungadingi. Bhuti Mnewethu. kakhulu. Nkosazane, nkosazane ngiyabonga kakhulu nkosazane ukunginika udlebe lakho, kusho olukhulu kumina. Angazi noma ngiyolala yini namhlanje. Kodwa ngiyothi mangilala mangifikelwa umuzwa ukuthi ngikhulume nobaba lapha ekhona, ngiyomtshela ngimdlulisele umyalezo ukuthi kuyalunga lapha ekhaya. Ngiyathokoza mntana womuntu, uze ungikhonzele nalapha kwaShezi. Yebo. Siyabonga. Ngisacela ukuxolisa mama, ngicela ukuxolisa kakhulu ngokuphakamisa umoya. Kuba njalo amagama uma engehlula. Bengeyona inhloso yami ukuba sixabane nokuveza elinye isayidi engazi ukuthi awulithokozeli. Uma sengihluleka ukukhuluma ngivele ngithembele ekuthenini mhlawumbe kufuneka ngabe uyabona. Ngicela ukuxolisa kakhulu kulokho mama, bese ngikukhulula ngithi kuwe konke engikushilo kungaphansi kakhulu kunalokho engikuzwe enhliziyweni yami. Uma ufisa ukufika nabakwenu kusasa anginayo inkinga. Ngendlela engikholelwa ngayo kulento ngingayitshela ngisho abazali bakho. Ngicela ukuxolisa kakhulu mama, bese ngibonga isikhathi onginikeze sona ngivalelise. Mama. Mashezi. Sikananda. Yebo, ngiyabonga. Ya mama, ngiyaxolisa kakhulu kodwa ke ngicela singakwazi ukuphinde sihlangane futhi kusasa ngesikhathi esifanayo uma uvuma. Ngiyacela, ngiyacela mama, ngiyacela. Kulungile kusasa ngo-9. Ngiyabonga kakhulu nkosazana, ngiyabonga kakhulu mama. Yebo. Into engingasayitholi kuwena Mashezi ukuthi kanti yini le ofuna ukuyizwa wena ongayizwa njengamanje, njengoba uthe kimi angilanda ubhuti, ngalanda umnewethu. Naye awumuzwa, uyingane naye kuwena kulento esiyikhuluma kuwena. Ubani othe angimuzwa umne wena? Siqale lapho. Imibuzo usuyibuza kubhuti, angisakuzwa phela manje mina ukuthi kanti ngempela ngempela kuphi la thina esiphikisana khona nawe. Yabona? Mne wethu. Manje uyangithethisa, uyangithethisa. Mne Hayi, wethu. Mina ngisamuzwa mne wethu uthini. Mne wethu Kushuthi ayidlela angihambe uma ukuthi ayisekho into, kushuthi uma Cha. ukuthi ayisekho into engiyikhulumayo, kushuthi angihambe. Hayi, yehlisa umoya. Nkosazane, nkosazane. Akushuthi angihambe mdala ngoba mase ngithethisa ulwelani Cha, mntano. mntanami? Cha, cha, mntana omuntu, ngicela mntana omuntu ungakwenzi lokho, mntana omuntu. Muhle kodwa Mathini. Yebo, mntana omuntu. Cha, wemne wethu, kancane nje hwanqala komkhulu, cela nje unginike ithuba nenkosazane. Nkosazane, lokho usikushilo ngiyakuzwa, mntana omuntu. Njengoba bese ngishilo, mntana omuntu, mhlambe awuzange uzungizwe kahle mangiyibeka, kodwa ngizozama ukuthi ngiyiphinde ngoba ufanele ukuthi uyiqondisise yonke lento esengiyishilo, mntana omuntu. Kodwa Isizathu mnewethu, sokuthi mnewethu, ngixolele, ngixolele mnewethu, ngiyazi ukuthi uyimisele ngokuhle kulokhu. Ngiyafisa kodwa uyibone intokazi okungeyakwethu noma isidiniwe. UMashezi ngimbona ngimbhekile mina ukuthi owakithi lona. Ngimbona ngisho edine ukuthi iyona ndlela vele ngifuna ukuthi abantwana bethu bekhule benovalo ngale ndlela enginovalo ngalo, njengoba elokhu enza lokhu akwenzayo. Konke akwenzayo kumenza afaneleke lapha kwethu. Ngifuna ungayishiyi leyo nto bhuti uma ukhuluma nale ntombi, ngoba sizolokhu sehlisa kakhulu amazwi, kanti phela vele inhloso ukuthi lo agcine efikile ekhaya. Kunjalo, kunjalo mne wethu. Ngifisa ukuthi le ndlela ivuthwe, wemne wethu, siyiqombole, sithi mangale sesiyiqombolile bese siyakhulumisana nentokazi. Umntana omuntu, ngisacela nje, Ubhuti ngisacela ungiphe omdala, nje indlebe ubhuti omdala, kancane nje. uvuma ukuthi uyavumani bhuti omdala ukuthi ngithethiswe mina umne wenu? Cha. Azongithethisa nje. Cha, Kumina mntana omuntu, uyehla, uyehla, uyenyuka. Umntana Hayi omuntu, bo. leli lelo phutha ngeke ngize ngilenze, mntana omuntu. Ngeke ngize ngivume bekufaka amagama emlonyeni. Ngicela nawe, mntana omuntu, ungangifaka amagama Cha, emlonyeni. uyangifunza kodwa, ngiyabona uyangifunza. Cha, Uyangifunza phela. ngikulalele, ngikulalele nkosazane, kodwa nakho engifisa ukuthi ngikudlulise kuwena, mntana omuntu, ngicela nje ungiphe udlebe lakho kancane nje bese Ilungise, ngiyaqeda. ilungise bhuti omdala lento yokuthi ngithethiswa ulungisani, mina ngeke ngiyimile leyo nto leyo. Asizugxila. Cela uyilungise nayo. Asizugxila lapho Mashezi, asigxile kule nto yokuthi wena uzokwakha umuzi ekhaya. Qhubeka bhuti. Inga wena Cha. ufuna yonke into kwenziwe into esuthandwa wena. Hawu. Phephisa.